Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami uSabelo Ngansibande. Ningixolele bazalwane ngamahloni kakhulu. Ngiqala ukuma phambi kwebandla. Ngiyaqala ukuma phambi kwabantu abangaka. Kepha ngiyamethemba uNkulunkulu uzongipha amandla. Siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasonda asithinde okuningi bazalwane ngithanda nje uzombonga uNkulunkulu ngakho konke athi angenzela khona empilweni yami. Ngithanda nje ukumbonga kakhulu bazalwane. Bengumuntu ohambayo nje ezweni njengabo bonke abafana abaphilayo emhlabeni. Ngikwenza konke okwenziwa abanye abafana abaphilayo emhlabeni. Kepha uNkulunkulu namhlanje uguqulile zonke izinto. Ungikhiphile odakeni bengikulo. Ungikhiphile uNkulunkulu emaketangeni esitha. Bengibophekile kakhulu bazalwane ngeinto eziningi ezahlukahlukene. Kwamina ngikholwa namhlanje ukuthi ngikhululekile. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angesabulutho ngoba yena unami. Akukholakali ngempela ukuthi mina lo noma ngaphambi kwenu namhlanje. Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngempela. Ngithanda nje ukuzobonga. Bengumuntu nje ohamba ezweni bazalwane, ngiphuza ngibhema, ngikwenza konke amantombazane, konke nje okungalungile okuphambene nezwi. Kepha namhlanje uNkulunkulu ushintshile ngisho umqondo wami indlela engicabanga ngayo. Ngenxa yokuthi bazalwane kulezi khathi esihamba kuzo manje siyiyuti. Ikhathi zokugcina impela izinto ezenzakalayo uSathane uyasilinga kakhulu siyiyuti. Usebenza nje ngathi kakhulu uSathane siyiyuti. So bengithanda nje ukuthi ngi-encourage nabanye abafowethu nodade bethu abasaphila ezweni ukuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu unamandla kakhulu. Mina ungikhiphe ezimeni bengingacabanga ukuthi ngoke ngiphume kuzona. Kodwa namhlanje ngila ngaphambi kwenu ngizofakaza ngamandla akhe. Ngikhule nje sikhule ngalizwe ekhaya. Umkhulu nogogo nomama belifaka izwi noma umnumzwane belifaka izwi kithi. Kepha singalaleli bazalwane. Sizenzela nje ukuthandwa yithina. Besihamba nje ngihamba nje ngikwenza konke okungalungile kodwa ekhaya kungathi ngumuntu alright. Ngizenza umuntu ongathi alright uhamba endleleni abafisa ngayo kanti mina ngifihlile bazalwane. Mangithatha ukuyihlolisisa manje ngiyabona ukuthi kahle bengisebenzela uSathane bengasebenzeli uNkulunkulu. Kepha namhlanje ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi akwazi ukuthi elisusu ulwenze emehlweni ami. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engihambise ekukhanyeni namhlanje. Njengoba ngisho bazalwane singaqala ukuma phambi kwebandla kodwa kade ngaqala ukukhonza entabeni endlu kaJehova kodwa ngiyaqala ukuzofakaza namhlanje ngoNkulunkulu wami. Namhlanje kuyasho impela ukuthi ngikhululiwe ngoba anginamahloni ngoNkulunkulu wami. Ngiyajabula nanokuthi kwenzakale lokho kwenzakalile kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngempilo yami bazalwane. Ngiyambonga futhi ngizomethemba njalo ngoba yena indlela uyayazi. Ngiyakhuleka bazalwane ukuthi nje inkosi ibe nami ngoba njengoba sengiqalile leyo luhambo lejene engithathile uSathane uyangilinga kakhulu ngento eziningi futhi ezahlukahlukene kodwa ngizomnqoba ngoJesu Kristu inkosi. Ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi akukho uzongibuyisela emuva. Ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi uzongivulela yonke iminyango evalwe uSathane. Ngiyakhuleka inkosini nje ukuthi ihlanze ngisho umoya wami, ihlanze ngisho inhliziyo yami, ihlanze ngisho umqondo wami. Izwi lingagcini ngokuthi lingene ngeindlebe kodwa lingene bese lihlale bese ngiyalenza. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi.